Umxolisi Kaunda uthathe izintambo zokuba imeya yeTheku ngo-2019 kanti izakhamuzi zithi ukuphatha kwakhe kube nezinselele eziningi. Ukungcola kwedolobha, ukuntuleka kwamathuba omsebenzi, nokuhluleka komkhandlu ukuhlinzeka ngamanzi izindaweni eziningi nokuholela embhikishweni eminingi yomphakathi. I-service delivery ayikazi zibe khona. Mangingakhuluma ngamathuba omsebenzi, ngikhulume ezikoleni, budget for izikole ayikho right. It goes without saying, service delivery in eThekwini has been a problem. It's you know, if you look at most areas, it's been hugely problematic. Kunezikhalo mayelana nengqalasizinda engakazilungiswe eyakhahlamezeka ngesikhathi sezikhukhula zangoMbasa ngo-2022. We're really in a terrible state, and I think everyone understands that our rivers are our economy, they're our life. They affect everyone in the same. They affect everyone. They affect the poor certainly more. Izakhamuzi zithi zinethemba lokuthi imeya entsha izobeka phambili izidingo zabantu. Sidinga ushintsho. Siyacela ukuthi uma ungena buka interest of ama-communities akhona eThekwini, buka izinto esezenzekile abantu abadlule kuzona. Abantu badinga umsebenzi. Siyacela kasiqedele ama-drugs. I-youth yethu icwile kakhulu kuma-drugs and nje angeke ngize ngikuhlonize ukusho ukuthi I'm blaming ugovernment esinayo njengamanje. Imeya entsha yaseThekwini izoqokwa ngoLwesithathu.